Uchovis, amana chovis. Petticoat. Amana chovis ulome lapha. Petticoat. Ngeshaya. Awala sebemthaya hayi. Ngangazi. Bheka ke. Angeke bamdubulele police station khona. Hayi bayinombolo lezi. Hosh. Izinombolo laba. Ajabo. Inombolo ya. Kanti angayasanda uyazingenela lapha. Kwala pantula la mkwala. Salute. Hayi ubamba bazombamba. Akubamba bazombamba. Ubamba bazombamba. Kwala. Yebo. Kwala. Into nje lawantu itabanze ukuthi usebenza kanjani. Sokuyini manje? Phakathi etanjini. Uyambona ukuthi wenzani? Phakathi etanjini. Hayi uyabona uplugile ne? Wena iplug la. Phakathi etanjini. Station. What the fuck? What the fuck? Uyabona ukuthi ngafikelwa ilento ukuthi ngizothi ngibuye yabo. Basiqhumise phansi. Ngalesimaye volunteer. Hayi kodwa umuntu lo oqala nje kumele sikulungise magaya akusiyona iPhone le. It cannot be. This is definitely an Android, honey. And i-camera quality siqale sincome yona. Hibu. Uyibonile iswe kude kanjani? Yaqeda into yayikhipha injengoba injalo. Okwesibili kumele sikuncome magaya. Ngiyaqala mina ukubona ucameraman osesicocweni esiphezulu kanje. Zange kwenzeka eva ngoba bahlezi begengezisa amakhamera yashekwa la kumele kucaptureishwe lento eshube ngempela bawayisele no yabona nje mase sizake kwesigebengu zamani ngamaphoyisa. Uyazi ukuthi azasizwa abantu kade bezofuna nje ukucertifyela izinto zabo. Azasizwa abantu uyabona nje ukuthi khona lo munye ofune ukumginqa ngonyawo wahluleka. Guys, noma ngabe sengingena ngopotsho phela fitness training, it should be akumele kungene ngayo, kumele sihlalwe ngayo fitness training. Hayi ngeke. Because imagine what would have happened to all these people if bephethe isibhamu and not just a knife. So bephethe isibhamu. I-pepper spray, pepper spray nkosi yami. And futhi uyabona ukuthi i-police station enkulu le. Kephi la iseGoli, Hillbrow. Police station nje enkulu.
Gcineni-ke bambamba-ke bandla. Hawu. Hhayi, seyohlala-ke ashaye ney'nombolo zakhe nje. Buka semaningi kanjani, buka baningi kanjani bey'valele ngaphakathi belunguza amawindi. Hheyi. Hhayi. But it shouldn't have taken them this long, honestly speaking. Siyabonga ukuthi bambambile bagcine bembambile kodwa it shouldn't have taken them this long, especially bebaningi kanje. Fitness training madoda. Ngenhlulwe isigebengu nje esizacele nje esiziphathele i-knife kodwa phela-ke sengiyasho kuthiwa nami ngipho. But that's the reason why I'm not. You get it? Because vele alidingi abantu abanjengami. Yabo ngabe ngithe kuthiwa nami ngiphoyisa ngize ngisondele. That's the reason why I'm not, honey. But anyway, do let me know, guys, what you think in the comment section down below. Shout out to the cops, man. But fitness training, guys, shouldn't have taken you guys this long. Shout out to cameraman. You did us justice for the first time ever. Siyakunikeza iy'ndondo zakho cameraman. Waze wasenzela iqiniso mntakababa. Hawu Jehova. Iy'mpama bayomfaka zona-ke lapho ukuthi ubabukise ngabantu. Oh, another thing, ama-bystanders, they should never, ever, ever have to feel ngazuthi they need to protect police officers. No. Bekumele bame baye eceleni. Yazi ibhadi avele slim. Kuba lingaphuma nawe ungenzanga lutho. Uthi uzama ukusiza liphume nawe. Shaye inqebe lodwa ushone. Phele kanjalo ngawe. So, mekuyizinto ezikanje, stay away. Lo muntu lo bese police station vele bengeke saphuma. So, never ever put your life in danger.